phepha asuke engaqondile. Yebo. So kuyiqale ngabo nje ukuqala kwayo lento ye-protection emalokishini. Kushuthi ngenkathi banda abayenzayo bancane phela bokufika kwasekungenelwa namabhizinisi abantu nje basendaweni ngoba befuna ukwenza yona le mali eningi. So ngokuhamba kwesikhathi kwadlulela njengoba sesibone isibhidlake kangaka. Yiyo. Bafike nje bakusabise ngobugebengu obuzokwehlela uma ungayikhokhi le mali. Ukuze bona-ke bakuvikele kulobo bugebengu okuzokwehlela uma ungayikhokhi. Kodwa uma ungayikhokhile akufika ibugebengu kubuya bona futhi sebezokubulala ngokuthi uyabagolozela. Kwesinye isikhathi bakutshela nokuthi kufanele ukukhokhele bona ukwenza ibhizinisi nje endaweni. Kahleni bafethu. Leyo iqale kakhulu siyibona ngale indaba zama-business forum. Indaba yo-30%. Iphuma lapho-ke isiba nalobugebengu lobu be-protection fee, extortion. Kodwa-ke asiyibambe lapho sibone masibuya ihlanda lesibili wemakhathakhathi umlaleli angakhohlwa ukusithumelela ama-voice notes ukuthi bona ngakubo ibabambe kanjani le ndaba. Alright. Kulungile mfowethu. Sanibonani bafowethu. Ninjani la ekhaya? Asithembe yimi umfo kaMkhonza lo. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi nibe khona la subscribe and all that. So growing together this channel siyabonga kakhulu. Bafethu sisenkingeni, yabona nje intro yanamhlanje. Njoba nizwa la ngilalele umsakazo Ukhozi FM khulunywa ngale ndaba le esematheni kule nsuku. Indaba bathini extortion. Lento yema protection fee okuneziqhwaga nje evele zithi abantu abakhokha imali ethile ukuze bavikeleke. Uma ungafuni nje abantu bakuhluphe khokha kithi imali engaka ngenyanga sizokuvikela. Kodwa ukuphawulekayo la uvikelwa kubantu abayigebengu. Uvikelwa abantu okuwukuthi mawungayikhokhi le mali kubo bayakubulala kusho ukuthi nabo bayigebengu. Uvikelwa yigebengu ezigebengwini. Siphila kwesinye isikhathi ngempela. Kodwa mawuthatha ukubheka siyathola ukuthi lento kuthiwa ayiqali manje into beyivele ikhona kudala. Lento isengikhumbuza nezinto nje eziningi ezenzeke ezikolweni ngoba ngiyabona lento iqala le ezikolweni. La khona izingane ezibhulishwa ngokuthi uma ngabe ufuna mina nawe siphilisane kahle kufanele isikhafuthini osiphathayo la esikolweni njengengane yesikole uze sisidle ndawonye noma usinike mina. Ngizokhona ukukuvikela ukuthi ungahlushwa la esikolweni. Noma umkhero owuphathayo la esikolweni kufanele ukuthi unike mina ukuze uqiniseke ukuthi la esikolweni awuhlushwa. Iphinde lento ibe semajele la khona ukuthi mawuboshwe ejele kube nje nabantu ejele abazothi kuwe kufanele wenze lokhu ukuze uvikeleke ejele. Mhlambe uvume ukuba umfazi wesinye isiboshwa lapha ejele ukuze ungabi sengcupheni ukuthi ubulawe ejele. Yayibona noma mhlambe kufuna kube nemali ethile oyikhokhayo esiboshweni esithile ukuze uphile kahle ejele ungahlukumezeki. I-extortion leyo cindezelwa. Sho ukuthi ubekwa endaweni la khona uba sovalweni oluthile ukuze ukhona ukuthi udile nalolo valo noma lokho kwesaba okukhona kufanele ukhokhe. Ungazisukelanga wena wabona isidingo sokwenza uyaphoqwa ukuthi ukwenze lokho. Konke lokwenzeka eSouth Africa. Le country lena bafethu isingene shi ebugebengwini obungachazeki obuhlukahlukene. Yingakho ngihlale ngithi mina uma ungumuntu uphila la emhlabeni ungahaleli impilo yomunye umuntu ombona ephumelele ngokwezinto anazo. Nalo lonke uhlobo lwezimoto nayo yonke imali ngoba awazi ukuthi abantu imali bayenza kanjani. Awazi ngempela. Uyabona? So abanye bacindezela amabhizinisi athile ukuthi abadayisele izidakamizwa. Uma engavumi ukwenza lokho bayabulawa. Uyabona? Kunezigameko ezithile abanye abantu bafa nje
ngendlela engaqondakali. Uthola ukuthi yizo izinto ey'fana mhlawumpe ufele nje ukuthi noma mhlawumpe abekwenza eyikhokha leyo mali kwase kufika ekutheni usuyayeka manje ngoba mhlawumpe ebona ukuthi lento lena ayimsebenzeli, ukhokha nje imali ey'gebengwini. Mhlawumbe uma esethi yayeka bese uyabulawa. Mhlawumbe abanye bamphoqa ethi ayidayisa iy'dakamizwa okungenani uma ungafuni ukukhokha le mali. Yinto engiyizwayo ikhulunywa la ukuthi yenzeke eSouth Africa. So wena-ke ohleli lapho oncela isithupha uthi uyahlupheka, awunalutho, uhalela le mpilo le oyibona iphilwa yilaba bantu esibabonayo la noma esikhuluma ngabo la, uyayibona? So hhayi ukuthi wonke umuntu into anayo naphumelele ngayo usuke enze kanje, cha. Hhayi futhi ukuthi wonke umuntu onemali no-successful ngokwezinto anazo empilweni usuke enza ubugebengu, akukhona njalo. Abanye bayisebenzela kanzima bafethu, abanye bayisebenzela kanzima. Into engithanda ukuyiveza nje la ukuthi kodwa angeke kuze kukusize ukuthi uhalele impilo ephilwa abanye abantu. Yaneliswa impilo oyiphilayo, uzame ngendlela ongazama ngayo esemthethweni nengeke ikwenze ufile guilty noma uy'sole ngokuthi le mali engiyenzayo manje ngiyenza ngokuhlukumeza omunye umuntu noma ngiyenza ngokuphula umthetho othile wase-South Africa. So kule video nje ngifisa ukusho ukuthi njengoba sizwa ngale nto ye-extortion ukuthi into ekhona, into ejwayelekile, hhayi soshiyela kuhulumeni ngoba engathi into ikhulunywa impela manje e-South Africa futhi ethathelwa ney'nyathelo. Kufana nabantu manje, amaphoyisa siyathola ukuthi adubulana nanabo la bantu bebatholile ukuthi bayaganga benza le nto le. So yiyo ukuthi ake siyishiyele emthethweni leyo. Mina nje ngifisa kule video ukukhuluma nabantu nje normal abangayenzi lento okuwukuthi bahalela impilo yabanye abantu. Ngifuna ukunitshela ukuthi anobhekisisa ukuthi impilo yabantu eniyihalelayo enibabona bejabulile benayo yonke into, anazi ukuthi injabulo yabo, iningi labo, yangizwa, iningi labo leyo njabulo bayithola kanjani. Yiloko nje ngifisa ukukusho. Khona nje abantu abahleli aba-relaxed baphila nje ngokuthi bahlukumeze abanye abantu ukuze impilo yabo ibe le mpilo oyibonayo noyihalelayo wena. So umongo nje wale video namhlanje uthi ungahaleli impilo yomuntu obonakala ephumelele enakho konke. Zama ngendlela yakho nangendlela okhuliswe ngayo kini, ngama-values okhuliswe ngawo kini. Ungahaleli impilo esheshayo ngoba leyo mpilo leyo izokubangela amazinyo abushelelesi ekugcineni. Njengoba sibona nje manje amehlo athe njo kubo bonke labantu abenza lo mkhuba lo esiwulalele la kukhulunywa ngawo. So ngiyacela ukuthi bafethu nikhomente ngale nto siyixoxe ukuthi niyibuka kanjani nina le nto ye-extortion. Vele ngabe into ekhona ngakini niyayibona yenzeka, kodwa-ke angikho lapho kakhulu. Ngisekutheni nje ividiyo yami be-about ukuthi singahaleli impilo yabantu esibabona, ikakhulukazi laba futhi esingazi nokuthi basebenzaphi, kodwa sibona umuntu enayo yonke into. Asimazi kodwa athi usebenzaphi noma uyavuka uyayosebenza, cha. Asingahaleli, asazi ukuthi abantu baphila kanjani uma be-private noma bebodwa, singazi thina ngasese. Umfoka Mkhonza lo, umlayezo wami oza kuwe namhlanje kule feature yami ethi my special message to you. Ungahaleli okomunye umuntu, ungahaleli ubona i-success yomuntu bese ufuna ukuphila njengayo ngoba wazi ukuthi ufike kanjani la. Yes, omunye ufike kahle, kodwa abaningi sekubonakala ukuthi abafikanga kahle kuleyo mpumelelo oyibonayo wena oyihalelayo abayiphilayo. Ngiyabonga kakhulu-ke bafethu. Mfoka Mkhonza lo.